Uyafona Sirasa? Ufuna ukwazi kanti khona inkinga? Hello. Hello Butho unjani? Hello unjani? Siyaphila khona konjani? Ndiyaphila nami uthetha noThandeka from CMTV. Okay. So kule show yethu sitesta iloyalty kuma relationship ne. Sifuna ukubona ukuthi ngempela umuntu wakho uloyal. So when if you pass this test umuntu wakho uzomnika 1,000 rand if uyayiphasa le loyalty test. Umuntu wami njani siswami because manje mina nginomfazi wami lana. Hayibo. So when you are with your wife la ukhona? Manje ngithi umfazi wami wakuphi manje? So la ukhona wena unomfazi wakho your wife? Uma mekhaya mina. Mina nginosisi lana phela unginike inamba lakho uthi wena umuntu wakhe so angazi ngisa understand. Akekho umuntu mhlawumbe wena owaziyo ukuthi nokumbona ngaphandle. No, bani usuhleni igama? Cha wena akekho umuntu onokuzitshontsha naye ngaphandle. Hayi umuntu ngenamnikeza amanamba wami sisi umuntu ongusisi ngumama ngusisi lofuna umsebenzi wokucleana nje. Kodwa ke mina akekho umuntu nje nginaye nje impilo ngaphandle komama sekhaya seduze kwami manje. So lo sisi otlina uye wamnika vele inamba lakho. Yena ngingamnika sisi. Bekanjani yena ungichazele ukuthi bekanjani? Usisi nje omhlophe. Unaye height nje mara height yakhe akakho mude kakhulu nje. Mhlawumbe lo muntu okhuluma lo sisi otlinayo mhlawumbe lo nginaye angazi ngicela ngumnike kazazi khulumela. Okay. Bambe sesimo. Hello. Hello. Unjani? Usangazi namhlanje. Usho njani wazi njani? Ngithi sengusisi otlinayo. Mina ngithi usema country kanti ubhizi nomfazi wakho mina ngihleli la wena usema country kanti ubhizi nomfazi wakho sengusisi otlinayo ufuna umsebenzi uzongazi kahle yenza ubuye. Yenza ubuye. Uzamvisa nomama sekhaya manje. Yini mina? Sisi wena bowazi ukuthi unomfazi? Angaze laphi. Ngicela ukwazi manje. Hayibo, lo mntana sinaye. Manje lo mntana intombazana? Umntwana manje. Hayibo. Na. Sinomntana na 3 years. Sisi. Enzakalani? Sinomntana na 3 years uyazi.